manje. Umvalelo ke lo. Laba kabaqishile. Uma wayigqishile vula umlenze wena. Ngena phakathi. Hlehla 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 hlehla. Hlehla sasingawazi amanyala thina. Ngena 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 ngena. Ungena evenini. Ngaleso sikhathi sokungena evenini kwangadlengulwa muntu. Sayihlangana lapha kwa round. Uma kade kuyijadu noma kube kumemulo noma udwendwe bese kukhala unyawo unuka imbadada. Umvumo lo angithi thina abantu abaningi umculo wethu bacabanga ukuthi awunayo isayensi. Uma ngithi kuwe sangena ngomnyama ngomnyama kwamthashana zimbi i-call and response leyo i-technical lento ngoba uma kulalela ukuthi uyi-type signature ngeke ungene noma nini uzobhimba. Namahubo anjalo nomvumo wethu unjalo. Lokhu umvumo lona wasendlini sigqumshele bese sikubiza ukuthi umvalelo. Kuwa unyawo lokhu ukuvuma okunjena yikho kwazala ushameni. Yikho kuzale omaskandi. Uma ungalalela uKhuzani, uKhuzani uyabiza. Uma uzindlela abiza ngayo ukuthi hayi ubiza umvumo womgqumshele. Bese sivuma kwase kuzalwa into enjena-ke kuthiwa umvalelo, sasivalelo noma sigqumshela bese beyibiza bese ikhala kukhala unyawo lapho ayinafolo leyo. Umuntu nje qhuma unyawo ivuka indlu yakini-ke babeganga labo bonke. Yabona uma kuvalelwe angithi qalisa izindlu zaphansi zayibhoconga bhoconga isiduli. Ngengekho lento yama-tiles nosimende. Ngisho ngawafaka ama-tiles okwazi bowaqaqa bawaqede. Laba babevele bafaka amabhuzu, yabo la amakhulu. Ubona le ndlu ebhocongiwe abahlupha abantu bayatshelana. Bavele baye endaweni eyodwa. Bayimbe uma angithi sasifaka utshani phela ayingekho lento yegugu lamacansi kufaka utshani lapha na sihlangane ke lapha kuthiwa ukhamba luhlale le ndozo yasensikeni kusavuthela iphefu. Bayimbe bayiqede indlu yakho nawe ayikho into ongayenza kuhamba nomcimbi. Uma uphela ngo-2 no-3 ekuseni bese ngimthatha ngimphekezele umuntu abantu ayofika kubo. Kwangadlwengulwa umuntu ngoba sasiney'nsizwa. Ubunsizwa-ke bafowethu akulona ivolovolo. Akulona ivolovolo nhlobo. Ubunsizwa ukuzihlonipha, uhlonipha umuzi kayihlo, uhlonipha umphakathi, uhlonipha isizwe. Into uthi uma ucabanga into uma kuthiwa lengane yabantu iphekezelwe yimi sekuthiwa khona konakele izwe liyothi. Yingakho uma uma ukuthi sekukude kuba uhlale lindelani angena lapha elawini lami ucuphe ngohamba ngocuphe ekhishini ngoba ngeke ngimthinte. Hayi la papa namhlanje. Lingaduma ekuseni. Ngoba ubunsizwa bakufundisa isisoka. Ukuba yisoka yabona lento ukuthi sicupha isoka masifike lapha ifika ingane emfuleni futhi sesithule sithe du. Ngifike lapha ithi iyahamba ngizoloze ngithi kodwa mntana umuntu ngithi kodwa mlangeni ngithi kodwa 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 Dlamini kancane nje siloba siluthuli kancane nje ngane yakwethu.